Sanibonani uDr. Thabile Blue Clinic amadoda ethola leThekwini ngibhala page 9 welanga la ngesonto la sikhuluma khona ngeyinkinga amadoda abhekene nazo siqinisa kakhulu kwezasekamereni ngiphinde ngibethe Khosini FM ikhaya ihlelo ikhaya lokhozi njalo ngoLesibili kusuka ngo1 kuya ku2 ezintathakusa. Thank you very much for all the likes, for all the following. Just like the video before you I promise you to be worth your time. I promise you to be worth your time. Just like, comment, write anything, and thank you very much to everyone. I'm a commenter in the other videos. Please subscribe and share with other people as well. Ejaculation ikuphi lathi masufike kuvuthwa ndaba njengomuntu wesilisa lapho usuza ungathi uyadubula kodwa udubule engaphumi lutho kome. Lapho ke eziningi izifo engenza lokho kodwa namhlanje sikhuluma ngalesi sifo esisibiza ngokuthi yini retrograde ejaculation ukuze sikwazi ukuthi siqoqe kahle le ndaba yethu siyiqonde ibonakale kahle emakhanda sibuyele kuyena lo I'm sure seniyamazi nonke kodwa sikhumbuzane nje kuba njalo masikhumbuzana kuzokwenza ukuthi kube lula ngisho sesenze ezinye izifo ngaphambili. Isinye siphumela urethra iphakathi nendawo prostate yaqhubeka urethra zekhephe ngaphandle. Kanti uma ufika kuvuthwa ndaba kwenzakalani siyazi ukuthi ama-sperms enziwa la. Yes, ama-sperms enziwa la kuma-testicles kodwa ke kunaleli payipi esilibiza ukuthi vas deferens kulona liwahambisayo kwi-first phase asuka la. First phase of ejaculation asuka la egijima ezohlala elinde la kuma-seminal vesicle afike elinde khona selinde to be for expulsion kwi-second phase ejaculation la asuka khona la ajoyine yabo le pipe libalincane lingene liqeda lapho lihlangane ne-urethra lihambe liphume endaweni eyodwa. Sesiyabona ukuthi umchamo nesimeni kuyahlangana la kwi-prostate ihambe ndawonye. So masikhuluma retrograde ejaculation sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokuthi lesidoda lesisuke sila kwenzekani kusona lesidoda kuthi makufanele siphume sishone enzansi siyophumela la phambili sona senza lo sibuye sohlala la esinyeni. Chaza ukuthi makufika kuvuthwa ndaba kunokuthi ubone ukuthile kuphuma la kungena esinyeni ungathi later on masuyochama la uzofike khona ubone ukuthi hawu khona okuthile okukhona kuyibhijana okukhona kodwa phela sazi ngempela ukuthi isimeni lena esuke lapho ukuthi sihambe siyobheka ukuthi awekho yena ama-sperms nemchamweni wakho. Yini ke ngenza ukuthi umuntu ebelane inkinga? Yizo zonke izifo engalimaza ama-nerves njengoshukela nje ushukela makwenza sekamereni isikhathi esiningi siyawubala nje masisha amakhozi zezinto njengawo ushukela. Kanti ke kuyacaca ukuthi operation engenziwa la esinyeni noma enziwe la kwi-prostate yebo ingenza kube lula for ama-sperms ukuthi kunokuthi ashone enzansi amana enyukele woneza la phezulu. Kanti futhi siyazi ukuthi make kwaba ne-cancer in the pelvis kwagcina sekwenziwe irradiation lana lokho kungayenza inkinga yokuthi uyibone usune-retrograde ejaculation. Akupheleli lapha amaphilisi athile siwaphuzayo ngaba we-BP awe-depression noma wakho ukuvuvukala kwe-prostate engasenza ukuthi siyibone sesine-retrograde ejaculation. Lapho une-retrograde ejaculation ungenayo inhloso yokuthola abantwana asikho isidingo sokuthi ungase ustresseke kakhulu kodwa uma ufisa ukusasa nesifiso sokuthola abantwana ungahamba uyozama ukuthola usizo. Kodwa uma ungenaso isifiso sokuthola abantwana siyazi siyakhumbuzana futhi ukuthi isidoda asisho asilethe ubumnandi benkonzo yocansi. Ngokufanayo lesidoda futhi asenze upartner wakho ukuthi enjoy ucansi ngendlela edlulele. Masikhumbula lokho nje sonke uyasiza ukuthi sazi ukuthi izinto esuke zihamba kahle ngisho ngabe kuthiwa uyibona une-retrograde ejaculation ngoba besilisa abaningi banokukholelwa ekutheni ukuphuma kwesidoda ikhona ukujabulisa upartner wabo yikho kwenza ukuthi begcine bengasakuthandi ukusebenzisa i-condom. Isemen mayifika ngale ngaphesheya ukukitaze kwenzayo akukho ukutheni umehluko elona ewenzayo. Yikho nje ngisho ngabe kuthiwa ufaka i-condom niyakwazi ukuthi ujabulele ucansi ngendlela efanayo. Mase kuthi futhi okunye makunelana kune-retrograde ejaculation uma ungafisi nje ukuthola abantwana you can sit on it ungaziba kungenzeki lutho kodwa ke makhona okuthile okubona ungathi kuyinkinga kuyaphuthuma sebenza thola usizo sukuma uthola usizo. Siyabonga kakhulu ukuthi nibuke naze nafika lana. I hope you enjoyed or learned something from this video. Please like the video, comment and subscribe with us. Siyabonga kakhulu.